athi umuntu uyasindelwa nje. Angazi noma kukhona mhlambe indaba ezimbi umuntu azozizwa. Noma ngabe yini lekuphethe uzodlula kuyona. Sizodlula kuyona ngizokulekelela njengoba ngikuthembisile nje nayizolo. Ngifuna iphele yonke lento mina bathwayo. Ngoba manje nginexhala, moya wami ukhululekile, ngizizwa ngisindwa, angijabulanga. Ngicela ungisize Mvelase. Ngicela ngipha amandla okubhekana nalento engayazi ukuthi yini. Angazi ukuthi kanti mina uMthemba akasangizweli ingane, angenze nje ngibe nokuthula kweyami inhliziyo. Ngizozila ukudla ngikhuleke ngize ngithole impendulo. Kuhle. Sengiyisetha phela i-meeting ne-agent lezo sidasela umhlaba. Silindele nje namhlanje. Mayelana nalokho sithanda sami. Yini manje sewenze njani? Sasa ngicela ukhethe phela ukuthi uzofaka yiphi. Angifuni yasibelethe. Ngicela nje uhlale phansi. Siyangithusa-ke manje. Nkosi ngithatha isinqumo sokuthi ngizonikela ngayo yonke imali ebandleni. Ngoba nje sivumelene ukuthi izokhipha kwishumi. Khule kanti. Ngisho ukuthi ngizonikela ngayo yonke. Ngingayibeka kanjani nje lento? Uyabona nasithanda sami. Mangabe uhlwanyela imbewu ebandleni likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyibuyisa leyo mbewu isiphindaphindwe ngeindlela eziyisimanga. Userious? Nikele ngayo yonke.